masithi siyafika sizomfica endlini unomakhotshana mfethu, can you imagine umakhotshana usisi wami, yayizwa lento leyo, usisi wami engizalwa naye ekhaya elilodwa uthunjana kama, uyayizwa lonto. One usisi wami ngiyamthemba, yayizwa lonto, ngiyamthemba ukuthi sikhule naye yonke lento, and angazi ukuthi kwenzeka kanjani, yayizwa lonto leyo. Emveni kwalokho mangabe sifika endlini yezwa sihamba noma ngiyamfica unqunu, yayizwa lonto. Mangifika lapha endlini kaMakhotshana mfethu, shembe mangifika lapha ngithathe induku ngoba leyana indlela esetshenziswa ubhuti omdala. Ngithathe induku, emveni kwalokho angazi nami ukuthi kwenzakalani, angazi ngoba mina ngikhulisa ekhaya eliphilayo yezwa. Angazi ngaze ngayitshela ukuthi ngiyobeka isandla umuntu wesilisa, angazi kwenzakalani. Ngayithi kase ngimshaya nakhona wathatha ianda esephuma ebaleka endlini, yayizwa lonto. Sagijimisa negcekeni, wonke umuntu esesibuka, yayizwa lonto leyo, ngendlela akangigila ngakhona umyeni wami. Ngizibo Afrika siyakhuleka nina betitse bathimo gola tetingagcomo ucobo falakasha the voice of Makoti. Kodwa ngihamba nomalandela amalanda landelane no khola kithi the voice of Makoti uhlelo lo Makoti ngoba ngicabanga ukuthi fanele sicacise futhi njalo masingena uhlelo lo Makoti. Baningi abantu ngoba wakana washada kwase kuba nama divorce la uhlelo lwethu luthi awukuze nje nesigaxa sakho ukuthi kwenzakalani laphana emendweni ubuye naso isigaxa sakho usishare nathi. Uma usishare nathi awusishare noGwajo, awusishare noMalandela, kodwa ushare nomhlaba wonke eNingizimu Afrika. Njengamanje mhlambe sobala sithi 3 2 1 then bese samukela uMakoti wethu esinayo namhlanje, the voice of Makoti. Woza Koti, sondela Koti. Yebo Makoti esinayo namhlanje kube kuthiwa sine sound effect ngabe seyifaka sanibona Makoti. Yebo sawa, niyaphila. Makoti uyaqhawula kahako Makoti umuntu Malandela uyaqhawula. Okay. Yes. Cha la khola kithi njoba sinoMakoti, uMakoti futhi ke asivumelekile ukumdalula anonymous. Yes. Uze ngaqinisa kuba khona inkinga sekuthiwa hey sabona ku TV usungamuzwa nje wena ngoba phela uyamazi mawukuthi uyamazi. Khola kithi ngicabanga ukuthi ke uMakoti wethu sizothanda ukuthi sikwamukele siphinde futhi sikubingelele bese mhlambe ke usiqaleke sihlale phezulu kodaba ukuthi uMakoti yena wagileka kanjani. uMakoti yena emendweni wakhe iziphi izinto ezamshaya zamenza ukuthi egcine ebuyele ekhaya, uyabona. Kunjalo mfethu, the voice of Makoti njengoba sazi ukuthi ke kuningi okwenzekalayo umuntu mayiganile. Makoti, idaba lakho thina noMalandela seselazi, usitshelile ngemuva khathi sibhalela salibona nabaphathi bethu okuyibona abasiqokela indaba bathi no ake niqale ngalo daba lolu. So silandise nihlangana kanjani nomlisa naze nafika esigabeni sokuthi niyashadana nje nenhlupheko ke nezinsizi nendlela nesimo senhlalo kwenzakaleni Makoti. Wazabona ukuthi hayi yabo, kodwa nje sifuna la eqaleni uyifinqe njengoba ufinqa indaba esikoleni makuthiwa bhala indaba ifinqiwe usamali kufuka lapho summarize ufundile ngasilapho Makoti. Ngizoqala ngibingelele ababukeli beNyoni TV. Udaba lami laqala kanjena ke. Shuthi mina nomyeni wami saqala ukuthandana ngisase high school ngoba ngangifunda ugrade 8. Yena ke wayengaphambili kwami ngama class ngoba ngathi ngifunda ugrade 8 and wayefunda ugrade 12. Okay. Shuthi ke ake yonke into ngihamba kahle ke. Ake sithandana kahle ke nomyeni wami. Emveni kwalokho ke wasehamba e-university. Ilapho ke impilo yaqala yashintsha khona ke. I-university ke manje bese yes besithandana kodwa bese kunokushintsha nje ngibuye ngamtholi efonini mangabe ngithi ngiyamfonela ngibuye ngamtholi. Kodwa ke lokho akubanga ke inkinga ke. Akubanga inkinga ngiyitshela ukuthi hayi mhlambe ngake ngiyitshele mina ngoba angibi nazo izinto ezinegative ngasonke isikhathi. Ngenza sure ukuthi nje hayi ngiyayilokhuza ngiyayibuyisa ngoba kumele ngicabangele umuntu. Kangisho ngithi hayi shuthi mhlawumbe uyafunda, yabo. Shuthi mhlawumbe uyafunda kwenzela sure ukuthi aphase ngama flying colors, yabo lonto leyo. Mongamtholi efonini. Mangabe ngamtholi efonini.
So izinto eziningi kusho ukuthi umuntu lo nithandene naye zaqala ukushintsha ngoba esesevasile wena usele emakhaya. Yebo mina. So nifika kanjani lento yokuvumelana ukuthi ayazini malandela ngoba phela umuntu uyambuka nawe usumfunda ukuthi no yazini singashada singawakha umuzi yonke le process niyenza nini ingqinamba enibhekane nazo nihamba sifuna ukuthola nje lokho. Ngoba phela ungakaphenduli makonde ngoba ngicabanga ukuthi ugwajo umuntu manje ngabe sethi njengamanje ngiyakulobola njengamanje noma ngicela idate yokuzovela ngiyacabanga ukuthi nawe umuntu osifazane kubalekile ukuthi ukuhlala phansi nawe ukuthi ngale kwamalobolo noma ngale ukuthi lo muntu angishade ikhona ni injabulo ihappiness qhubeka ke phambili yamakoti. Yebo hayi mina nomyeni wami besi right. Ngizona besi right. Futhi nanakhona engangikuthanda kakhulu ukuthi hayi umyeni wami unamaphupho and mina naye sinamaphupho afanayo. Ngoba wathi mangabe eqeda nami ngase ngimlandela ngoba phela ngangiza ngemuva ke mina ngase ngimlandela nami ngiya khona e-university lapho yena akaqala khona ukwenza njani ukungilobola. Wangilobola nje angenza unyaka wesibili. Unyaka wesibili wahamba waye ekhaya wayovela. Yayizwa lonto afika wakhokha yonke into futhi akazanga abe nankinga. Baze bathi ekhaya hey uyazi wayishaya sengazi ukhokhe ngani ukhokhe ngesheke bathi ngathi ukhokhe ngesheke. Ngasho ukuthi hayi senamandla lensizwa. Wayesevele esekulindele ukuthi ufuna ukuthatha umakoti yayizona futhi nalokuthi ke bese sesinesikhathi eside ubengibona nje nami ngoba bengihamba umhlanga nje yonke into bengibona ngoba phela yabo umuntu wangasemakhaya beni happy futhi abesijabule kakhulu. Wenza yonke lento yokulobola useqedile ukufunda useqedile ukufunda useyasebenza kodwa ke manje umsebenzi wakhe ngumhambisa umhambisa nje ngoba bebehamba yabo labantu laba balungisa umgaqo yes behamba eindaweni ezahlukahlukene befike behlale all 6 months yabo baphinde bahambe baye kwezinye indawo yayizona wenza lento ekuthiwa uma construction shona phela khawula ngithi amagama lawo hayi ngotedela kwena he okay so makoti nivumelane evele ekhaya kwenzeke uyathathwa njengamanje nawe phela usuyashintsha isigabeni sokuthi awuseyona intombazane but njengamanje usuyoba ingodosi noma usuyogana usuyoba umfati womuntu ngesiswati. So nakho ikalankalo usuganile njengamanje usukhona ususekhaya banjani kunobabezala lapha kunobaba wekhaya lapha kunobhuti bakhe kunosisi bakhe usungaphakathi ke njengamanje usuganile uzofunda impilo entsha komunye umuzi ongakhulelanga kuona usuka kini. Sidinga leyo experience ke leyo busixoxela ngayo sishare ke manje nomuntu osilandelayo nomuntu obuka lo hlelo Voice of Makoti. Okay ngesikhathi ke sengikubo sengiganile nje ngoba ngasheshe ngashada angithathanga isikhathi eside ukuze ngikwazi ayikwaphutuma njengoba babeshe ekhaya bethi hayi ulobole ngesheke umkhwenyana yizwa lona emveni walokho ngashada ngahamba ngaya kubo ke yila ekwaqala khona ke inkinga ke lapho ngathi ngifika nje uma kwasengazuthi uma waye right nakhona ukuthi osisi bakhe ke babe nalokho yayizwa lona kodwa ngiyitshela ukuthi mhlambe into eyenza lokho mhlambe ukuthi babelindele ukuthi njengomuntu ofundile mhlambe ngizoba nempakamo kanti cha angiyena lo muntu yayizwa lona manje ke aqala ke indaba yashintsha ke okay waqala la ngakhulelwa yezwa ngingane yokuqala bebuza manje uthi hayibo kanti umakoti akazalini ngakhulela ingane yokuqala yaphuphuma ngangina 3 months yaphuphuma ngakhulelwa yesibili 3 months yaphuphuma lapho ngaqala ngafaka ibuthi hayibo kanti kwenzakalani ngami ngabe khona yini okurong ngami ngakhulelwa eyesithathu leyo ke esithathu kwaba uvala ngoba lapho ingane yaphuphuma ngina 7 months into engakaze ize yenzeke lapho kwase kubonakala ngisho nanokuthi ingane le ngoba ngabona ukuthi akuyingane yomfana lapho kwabanzima yabona abantu abesifazane bayazi ukuthi mangabe uyobeletha ingane iza kanjani ngangifike ngisiwe emveni kwalokho ngalesikhathi ingane iphusha kube ivelize kanje ize ngasenhla ingezi ngezansi ize ngasenhla manje ngaqala ngamanga ukuthi hayibo kwenzakalani shuthi ingane iphushe izikhathale kuze kufike ekuthenini ingane isishonile yayizwa lonto ngahamba ke ngayohlinzwa ke sengikhishela ingane isishonile hayi ngabuyela ekhaya ke ingane yafihlwa ngesizotha emveni kwalokho ke mase sihamba sisakubantu ababonayo ngoba phela lezi ngane sezintathu zihamba sekudinga ukuthi manje nawe nihambe nicheck ukuthi kwenzakalani kwenza ngoba phela ngeke kwenzeke igameke kaMandela uthule nje sase sihamba ke sakubantu ababonayo mangifika laphana
kufike kuthiwa hayi umnakwethu ongigadlayo kanjani cause ngiyazi mina ukuthi anginayo umnakwethu yayizwa lona hayi ngithule sihambe sekhaya mangabe ngifika ke lapha ngifike ngiyixoxa ke indaba emva nalokho kuthiwa hayi ake sishintshe omunye umuntu izange kumele zivumelane mangifika futhi nakulo wesibili kwaba umama afika ngitshele naye yazi ukuthi hayi umnakwethu lo owenza zonke lezi zinto ngoba yazi ziningi igigaba engibhekane nazo ngoba ngangithi noma nginayo umyeni wami ngivele ngene esikhathini hayibo ngene esikhathini mangithi athi hamba ugeza hawu ngihambe ngiyogeza yini athi unuka amasimba hawu kanjani ngihambe ngiyogeza mangibuya futhi asho into eyodwa uthi hayi uyanuka manje angazi ukuthi nginuka kanjani ngigcobe ngiyofaka ama perfume ngifake yonke into ngigcobe asho into eyodwa athi nginuka amasimba hayibo shuthi kwakuyisichitho ngoba sengizonuka amasimba manje yayizwa lonto sengizonuka amasimba manje emveni kwalokho hayi ngibona ukuthi kushubile la emveni ngiyombuza ukuthi njengoba kwathiwa nginomnakwethu umnakwethu oyisima kanjani le athi hey ayikho leyo nto leyo akekho umuntu enginaye mina uyazi ukuthi nginawe nje sasuka kude mina nawe yayizwa lonto leyo emveni kwalokho ke hayi ngithule ngithi ngisahleli ngenilanga ngivele ngibone izilwane ngibone inyoka ngibona amabhubesi ngize ngibaleke ngingene ngaphansi kwetafula wonke umuntu kuthiwa ngeke umakoti uyahlanya ekhanda yayizwa lonto ngaphenduka uhlanya ngingahlanyi ngizazi kahle ukuthi angihlanye gcina manje sengathi umuntu ohlanyayo ngagcina manje sengingathi ngumuntu ohlanyayo ekubeni ngenziwa intombazane ngoba egcineni kosuku kwahamba ngagcine ngathola ukuthi ngenziwe intombazane and intombazane yena unjani uyayazi ngoba le ntombazane iwuma wengane so makoti malandela yabona ukuthi lesi story lesi asixoxa umakoti sikuhlungu kakhulu into eyenzakalayo abantu abehlelayo ukuthi umuntu egadle uthola kanjani ukuthi zonke lezi igadlo lezi ugadlwa enye intombazane ufunda uthe kanjani noma yilo umuntu onamhambo wezulu noma khona enye into mhlawumbe waphinde wayenza nawe ukuthola ukuthi iqiniso lonke noma usutholile walandela kanjani ngahamba ngaya kubantu abahlolayo bafike bangitshela angithi emveni kwalokho hayi ke usisi nkosiyami sedlulele ngoba phela manje wayengifonela uyangithuka lapho mina angimazi engibiza ngawo wonke amagama athi awuzali asho yonke into athi nginyumba kanjani ngoba izingane ziyachitheka yayizwa lonto leyo ekhuluma wonke amagama engibiza ngisho nangomthakathi angaze ngaze ngathakatha nangelilodila ngithakatha kanjani kuyimina umuntu onenkinga la ekhaya kuyimina and umndeni wonke manje usungijikele sebenalokho manje ngingasazi manje kumele ngenze njani and ngangibhekene nenkinga angifuni ukungasho ngangibhekene nenkinga usisi shuthi wayefuna ukwenza njani wafuna ukuthi ayiveze yena ngoba mina ngangamazi and umyeni wami angangitshelanga lutho mhlambe ngisacela ukubuza seswami kunezinto nje mina engisashaqekile ileyo yokunuka indle kwajo angicabanga ukuthi akusiyo into esiyenzile kakhulu ukuthi nje unuka indle futhi umuntu ugezile kuphinde futhi kubile ukuphuphuma kwezisi leyo kuchitha kweziso ngicela ukuchecka ke siswami ukuthi mhlasimpe imbangela yakho yokuthi iziso ichitheke kungabe ingenxa yezichitho zaleya ntombazane noma mhlasimpe kunenkinga enye iseceleni yayikhona entsha uma ukuthi mhlambe kwani ungakwazi ukusiphendula kuloko kwakuyinkinga yale ntombazane phela le ntombazane ngalesikhathi ingichitha ngoba yayingichithela ngisho ingane zami yayenzela ukuthi mina ngidube ngiphume ngihambe la ekhaya kwasho ukuthi ngoba mina ngahlala esikweni ngayalo ekhaya kwathi emendeni kuyabekezela bayitshela ngathi no yazini ngizobekezela kwakunzobekezela khona kunzima kunjalo kwakungekho yini mhlawumbe amagama eqhamuka emndenini kubuka mkhwenyana njengoba wawubhizi uphuphunyelwa izingane ngoba phela kuyaziwa amalandela ukuthi uma umuntu bayiganile sikwazi ukuthi uzokwandisa umuzi so wena nakho ke uyabamba kuyaphunyuka zazingekho inkulumo zazikhona babengibiza ngamagama ngoba phela vele le ntombazane ukwenza kwayo yonke lento ayenzela ukuthi ngixoshwe emzini ngicabane nomyeni wami kungene yona shuthi so babeyazi nekhaya intombazane kulomuzi eyogane khona ngaphansi kwalokho ngangenayo ngisho ukuthi babeyazi le ntombazane ngoba mina esadini lami babengivezela ukuthi nje akekho omunye umuntu abamazi bazinginaka hayi yabona nje indaba yabona leyo ukuthi sazi wena alright makoti mhlambe iziphi ezinye ingqinamba amalandela othi cha ngibhekane lile nazo hayi ngabona ukuthi kuyashisa
yikho ukuthi phela umyeni wami belokufika izingane nje Yeah. ngoba behamba umsebenzi wakhe umhambisa bengizwa sekufonwa sekuthiwa khona ingane akanayo Oh bahambe khulelisa. yebo and uyayivuma ke manje lezi ingane uyayivuma ukuthi izingane zakhe zonke lezi yayizolona nalezi ke zentombi emhlophe le yangikhipha ke le eyayibhizi Leyichitha. ingifaka Yeah, ichitha yeah. izama ukungikhipha ngebhadi ke kwasho ukuthi ke hayi nami ngimile egameni lokuthi cha angiyindawo Ube nezingane engaki mhlambe lo muntu owazizwa nje. Shothi beyisolo umuntu malandela. Yeah. zingaphezulu ka10 zingaphezulu ka10 endaweni ezahlukene ngoba le ntombazane le iyellow bone le lalinezu 3 Okay. bese kuthi ke yonke ke indawo ke la kahamba khona ke izingane Laba suke besebenzela khona. laba suke Oh ngoba vele la emgwaqeni. yebo Eish. Hey. Yamajina nje uganile lokuvela ingane. Lokuvela Uthi uganile lokuvela ingane. So shuthi umkhwenyana wakho ubayindoda ethi nje la ifika khona la besebenzela khona siyakhala wadlula scope siyakhala wayemkhuze sakhala shuthi ikhona inkinga Wayemkhomaza, sakhala. ekuyinkontrakt ngoba ngiyakhumbula nangakithi kufa ugesi kufika abantu abafaka ugesi qawe bafika bashiya ingane bahamba qhawe sisala sincinde ithupha qhawe yeah so ngicabanga ukuthi izinto ezikanjalo izinto ezinzima kakhulu mangabe umuntu umthanda futhi nikhombisa gwatsho ukuthi nisuka kude ngiyacabanga nje lo muntu umbekezelile esevarsity mhlawumbe futhi enye into gwatsho umuntu mesevarsity mfethu efunda umuntu wakho usukumsupport ngoba uyazi ukuthi uma eqede sihlalelwe emfuthu impilo yena afika abone ezinye izinto afika abone ezinye izinto ngicathi ibuhlungu futhi lonto iyabahlukumeza kakhulu abantu besifazane mhlawumbe uqhubeke futhi siswami ngoba senzela ukuthi abantu bathole ukuthi kwenzakalani sishare inkinga zethu noma unenkinga gwaji abone ukuthi hayi no akayedwa kulento shuthi yami incane yabo cha empeleni kukho konke lokhu obekwenzeka bengilongibekezele ngibekezele ngilimi emagameni ogogo emagameni oma emagameni oanti emndeni ukuthi kuyabekezelwa emzini bengilokhu ngibekezela ukuthi hayi angifuni ukubizwa ngamagama kuthiwa ngumabuye emendweni lapho ke kwabakhona inkinga khona ke yila kwakulethwe umbondo akulethe umbondo hayi umbondo kuhambe kahle ke yonke into umbondo wawusuka ekhaya uya kamkhwenyana isiyobondisa hayi safika ke nje yonke into ayi right ke vele mina vele bese ngihlala khona vele ngoba bengigadile nje nami nginezingane emveni kwalokho ke hayi behlale ke kuhlale kuze kube ntambama ke kuyaphuzwa ke lana ke kuhle nje delile kuyaphuzwa hayi bahambe ke abantu bathe mase behambile abantu ke behleli kumyeni wami ke nabafowabo nozalo hayi bahleli kuyaphuza na unankinga phela ngoba uhleli nabafowabo ngihleli nabafowabo akunankinga hayi ngihambe ngiyolala ke emveni nalokho umakhotshana wami naye wasala ngobani ngoba njengenjwayelo wasala umakhotshana wami naye ke ahamba yolala umakhotshana yayizwa lonto hayi bahlale ke lapho ngibukela ke ifoni ke ngibukela ifoni ngichithela isizungu ngoba anginakho ukuthi hayi ngiyazela ke manje lo ngibukela ifoni yami ke Xolisa makoti inkolisi lo mndeni umuzi omkhulu umuzi omkhulu sisemakhaya oh yes yebo emveni kwalokho ke mangithi hayibo umyeni wami akabukile yayizwa lonto akabukile futhi ngize ngicine ngizumeka nami yayizwa lonto ngiphaphame ngo4 ekseni hayibo nkosi yami ngize ngagcina ngalala umyeni wami akekho yayizwa lonto akukho ngisho izicathulo zakhe akho lutho la endlini okukhomba ukuthi ngempela kalalanga lana hayi kodwa futhi ke ngingabi nankinga kukho konke lapho ngitshela ukuthi mina ulale nobani ulale namafowabo lapha ku round ngoba manje yaboma ngabe kunomcimbi abantu bagcwala kakhulu yayizwa lonto le hayi ngitshe ukuthi ulale nabafowabo ke ayanankinga ngihambe ngiye ekitchen ke vele sengiyalungisa ke manje sengilungisa ukuthi ngenze itiye ngibanikeza ukudla yayizwa lonto ekseni mangithi ngiyafika hayibo akekho umyeni wami kubafowabo ngihambe ngiyovusa ma nginenkinga lana umyeni wami ngimboni yayizwa lonto because nakuphela akekho la kubafowabo laba shuthi akalalanga kwala ekhaya angazi ukuthi ngabe uhambe wayaphi ngoba nakhona ubekade sekudlekile phela hayi sihambe ke noma sibheke endlini akekho masithi siyafika sizomfica endlini unomakhotshana
unoMakhotshana. Mfethu, can you imagine uMakhotshana usisi wami, yayizwa loo nto leyo, usisi wami engizalwa naye ekhaya elilodwa uThunjana kaMa, uyayizwa loo nto. One usisi wami ngiyamthemba, yayizwa loo nto, ngiyamthemba nokuthi sikhule naye yonke lento and angazi ukuthi kwenzeka kanjani, yayizwa loo nto leyo. Emveni kwalokho mangabe sifika endlini yezwa sihamba noma ngiyamfica unqunu, yayizwa loo nto. Mangifika endlini kaMakhotshana mfethu, shembe mangifika laphana ngithathe induku ngoba leyandlu leyana indlela esetshenziswa ubhuti omdala. Ngithathe induku, emveni kwalokho angazi nami ukuthi kwenzakalani, angazi ngoba mina ngikhuliswa ekhaya eliphilayo yezwa. Angazi ngaze ngayitshela ukuthi ngiyobeka isandla umuntu wesilisa, angazi kwenzakalani. Ngayithi ukase ngimshaya nakhona wathatha i-under esephuma ebaleka endlini, yayizwa loo nto. Sagijimisana egcekeni, wonke umuntu esesibuka, yayizwa loo nto leyo ngendlela akangigila ngakhona umyeni wami. Emveni kwalokho-ke usisi wami mina vele wayekade ehamba umhlanga njengoba nami ngangade ngihamba umhlanga, yayizwa loo nto. Emveni kwalokho-ke bese-ke behamba-ke kuyobika ukuthi sekwenzeke kanjani, yayizwa loo nto. Hanjiwe kiwe ekhaya kuyobika ukuthi kwenzakaleni, yezwa. Makoti ngiyaxolisa kancane, ngixolisa. Yazi ngixolisa. Kusho ukuthi ngesikhathi esuka kubafowabo yena unokuthi eze kuwe endlini, waya endlini kasisi wakho. Wahamba endlini kasisi wami, wangeza kimi. Okungenzekani ukuthi mhlawumbe babekade behalelene noma bekhuluma, because angi-understand noma wayesephuze kakhulu, nanokuthi enye into emalandela usisi wakhe omncane yena mayibona isoko ladadewabo lingene noma umkhwenyana wakubo wakhe phela uMakhotshana ngene endlini, kunembuzo nje eminingi ukuthi waye engashongo ukuthi hayi nangu umkhwene sengena ngasendlini kimi. Wamvulela kanjani futhi khona engqongqoza, yayibona nje nalowo mbuzo leyo nje ukuthi mhlawumbe ungenze ukuthi babe vele bekuplanile, kodwa ke okay kwathi mfethu ngiyawuzwa umbuzo wakho and iyadida. Mina into engiyibukayo ilento ekuthiwa amanyala, khohlakala kubo nobabili. Ngeke mina into kanjalo angeke size simbathise kwatsho size sithi mhlasimpe kwasekudlekile noma kanjani. Uma ukuthi kwasekudlekile kwesilisa awukwazi ukuthi kungadleka ungqongqoze uze kulungile ungqongqoza kulona iphuli, kodwa ukuvulelwa into yokuqala umuntu omngqongqozelayo uma ekuvulela kuvela ubuso. Uma kuvela ubuso noma ngathi udlile uzobona ukuthi akusiyi umfazi wami lo. Nalo wesifazane uma kungqongqoza umuntu evula uyabona ubuso ukuthi obukamkhonyana kadadewethu. Nguvula kanjani wonke umnyango ngize nguvale ngikhiye. Amanyala futhi ukonakala, ukukhohlakala kubantu nje, uyabona. So angeke sithi mhlawumbe noma mhlawumbe wathi uyavula wawela embhedeni, hayi kwazi cha uhlebeke kakhulu, wathi gogogogo phela khona ukuthi uhlebeke kakhulu umuntu athi gogogogo uthi ubani mawuthi uyavula vele umuntu ewele phakathi. Akwazi. So siswami kule yokugijimisana egcekeni nigijimisane, ngiyasibona ke loso siphithiphithi, ngiyabona kubatshazwa, ngiyabona kukhuzwa, ngiyabona amakoti kuthwahlisa umoya, ngiyabona lokho kwehlukelwa isithunzi kuvini kuwena sekuphume nomakhelwane benibuka. So le nkingi sigcina lo msindo nalesiphithiphithi sekugcina kuphuma nasiphi isinqumo la ekhaya. Phela ukwahanjiwa kwayiwa ekhaya ukuthi phela manje uselalile naye futhi usisi wami nje elala naye nje usisi wami bekade egcinile, ngithi bekade ehamba umhlanga, kwadinga ukuthi kiwe ekhaya ke manje kuyobika ukuthi sekwenzeka umhlola, beyochaza ukuthi kwenzakaleni ngoba phela yena futhi uzokwazi ukuchaza ukuthi kwenzakaleni onke lo rabisha bebewenza nosisi wami, yayizwa lona. Emveni kwalokho ke hayi ubaba ke athi cha yena ufuna into zakhe, yayizwa lona. Ngoba phela umuntu mangabe ekade egcinile yayikwenziwe izinto ngendlela, yayizwa lona. Emveni kwalokho athi ke kufunakala izinto ke bese belungisa ukuthi bona bazohamba beyephi beyohlawula ngoba usisi wami wesisi ngiyaxolisa makoti. Yazi kukhona indawo esishiyayo kwaJomo. Qhawu. Lento isiyenzekile, yenzeka ngekhathi asekuseni. Uyayizwa indaba. Ngeke udakwe futhi ngeke ngize ngithi mina umuntu owenze lento oyidlile, oyidakile. Ngeke udakwe kusuka
ekseni kuzokoshona ilanga kube ubusuku bakhona angakusazi usadakiwe khona la ekufanele manje esephila sekufanele eze kuwena noma sekufana ebhekane nawe uthini lento uyichaza uthini ngifuna nje le part esayichaza kuwena amazwi akho okuqala kade edakiwe kade kwenzeka yonke lento esiyenzekile khona nje lokubhekana nawe ke sekufanele okumphoqayo kungabe ubusuku bangalolo langa walala nawe ngobusuku bangalolo khona nje lokubhekana kokuqala esedamkile wafika phela kumina bese fika kumina uthi uyaxolisa uthathwe yibele lika sisi wami angithi yabona mangabe kunomcimbi intombi mayivunula amathawula amancane athena wathatheka uthatha usisi wami namabele futhi ahlalobala amabele ahlalobala ethi amabele kasisi wakhe asakhumbuthisa ngiyaxolisa ntonto hey manje umndeni ke la ngoba phela umndeni wakini ngiyazi kunobaba kunomama ngapha kunobaba kunomama ngapha so imndeni ubaba wakhe yena wathini ubaba wakho yena wathini ngoba ngiyakhumbula ukuthi ubusachaza ukuthi kwase kuba nomhlangano owaba khona lo mhlangano wasuhamba kanjani ngoba vele kwakumhlangano wawuphoqa ukuthi kumele ukuthi ube khona ngoba sekwenzekela into engamanyala ngoba phela lokho sikubiza thina amanyala kwaZulu yebo wafika ke phela wathi ubaba ufuna ukuthi bamkhokhele into ke manje eyaba inkinga ngempela ukuthi kutholakala ukuthi usisi wami ukhulelwe yayizolonto emveni walokho wase ubaba ke sekhipha igama lokuthi njengoba lengane eyonile kade igcinile waphinda futhi wayikhulelisa kumele ayithathe ke manje ayiganise yayizolonto kumele ayithathe ayiganise and ubaba akezwa ngamuntu ubaba akezwa igama lakhe mangabe selikhiphile usuke selikhiphile nje lima libe njengoba linjalo yayizolonto mina ngizokugana nosisi wami yayizolona mina fanele ngigane nosisi wami funa ngibe nomnakethu mina usisi wami kanjani ngibe nomnakethu osisi wami yilapho ke engathatha khona isinqumo sokuthi cha angeke ngize ngikwazi ukuhlala mina lami yilapho engathatha khona isinqumo ukuthi angeke ngize ngikwazi ukubekezela sekungaphezulu kokubekezela ke lokho kwangiphoqa ukuthi ngenze njani ngivele ngihambe yazi kuze kube imanje umndeni wami mina ngiyawuzonda yayizolona ngiyawuzonda ngoba manje ngangeke ngize ngikwazi ukuthi mina kuthiwa ngizogana nosisi wami usisi wami sekufunakala ashade nendoda yami senzoba ngindoda nosisi senzoba ngindoda mina nosisi wami futhi nakhona ngicabanga ukuthi enye into ekushayo ukuthi akafikanga kahle ngcono ukuthi ububhedo sowena ukuthi ayisisi ozongilekelela amabhodo ebaningi so mayisi kubakoti ngalesi sizathu ke sokuthi ke njengamanje uyashiya lapha ekhaya nasekhakini futhi nakhona uyasho ukuthi hayi ubona ngathi bakudayisile ngoba phela sebevuna ukuthi hayi umakhonyana akazokhipha inkomo so wena ke ukuphi ke njengamanje ke la kulemndeni uphila kaphi wenza njani ke manje ngoba phela usuka la mele ugoduke mele ube namakhaya konke wenza njani ngakhetha ukuhamba ekhaya njengoba ngisho ngithi ekhaya angilibeki ekhaya ngisho noma ngathiwa kushoniwe mina ngeke ngize ngikwazi kuye ngoba manje yabo le yanto eyenzeka mina yadicelela isithunzi sami phansi yasiqeda nya yayizona mina ngeke ngiye ekhaya ngisho noma ngathiwa kushoniwe ngeke ngize ngilibeke ekhaya yabo njengoba nje ku December nje kuzoba ku Christmas ngeke ngize ngikwazi ukuya ekhaya mina ongcono la engizokuya khona ngizokuya ekhaya bomama ngizoya komalume yayizolonto le ikhona ke la engaya khona ngoba nje ekhaya ngiyabazonda usisi wami ngimzonda ibhadi angifuni ungathi yini engayikhuluma nobaba yini engayibheka kubaba ubaba angenza kanjeni eyintweni zizonke kwangathiwa akahambe usisi wami ayoshada nomyeni wami ayingeke bafethi ngeke ngize ngikwazi ukubekezela sisi wami isikhathi esiningi ke nathi inqomo egcina ithathwa abazali ngicabanga ukuthi okunye baye bengakubheka ukuthi kuzofika kanjani ekuthini zilongi bona isithunzi sekhaya noma isithunzi sabo sizoma ngamazwi abawakhiphayo izigcina zishaya thina lozo zinto singeke sithi siyabasola futhi kulokho ke mhlambe siswa mina ngifisa ukubheka ukuthi ke phakathi sengitholile ukuthi vele ubaba wakho ngicabanga ukuthi umuntu ongaxhumani naye ngifuna ukuchecka uma usakhona uma ngithi yebo ukho so uma kulolu daba uyathi mawukuthi uyaxhumana naye uthini kwenzakalana ufisa ubuye uthi nje uma anaka manje sithula manje uma phela
usithanda sonke njengoba siyingane zakhe Yeah. usithanda sonke ngoba ngisho abazukulu bathanda bonke ngendlela efanayo futhi njengoba siyingane zakhe ufisa ukuthi ngibuyele ekhaya ngizobuya kanjani ekhaya ngoba naye shuthi uma kuba kuthiwa kuya ngokwakhe ngabuya kwazi akhulume nobaba manje ngokuthi ubaba akatshelwa nje yabona uyaziwa ubaba ukuthi nje hey uyabona umkhizi akezwa nje akatshelwa nje ukuthi ene uthi wena cha umkhize bengithi angiphikise ukuthi wena uthe wathi akaboniswa manje uma uyafisa ukuthi ngibuye mina ngiyaxhumana noma uyazi uma ukuthi ngiyaphila la engikhona ayizwa lo mhlambe kwaJoe yebo sikwi Voice of Makoti uhlelo lwethi Voice of Makoti abaphathi abathe ake sisondeze umakoti eduze sikhulume nabo kunento engifikelayo njengamanje engiyicabangayo uma singaphinde siguqe kubaphathi ngoba uzokhumbula ukuthi kodwa lokho ngifuna ukuzwa kusisi uzokhumbula ukuthi sinohlelo okuthiwa kwenzakalani kulohlelo okuthiwa kwenzakalani kodwa sisazocela nakubaphathi sizozwa futhi ukuthi bathini nababukeli nosisi uthini siyathola ukuthi ubaba ibhubesi Makoti uma sithola ukuthi ubaba uyibhubesi ngalendlela kukhona uthola ukuthi uyafisa ukuthi nomulele khona izinto ezithothi zidinga abazali yabona kudingeka ubaba ngqo noma kudinga kuma mhlambe Makoti awunaso nesifiso ke ngelinye ilanga sokuthi ukubhekana nobaba wakho ngoba ngicabanga ukuthi emva kwesinquma sithatha akukho wena la waphinde wathola kahle isikhathi sokukhipha amazwi ozowanikeza ubaba wakho naye futhi angikholwa ukuthi wasithola isikhathi sokuthi akuchazele ukuthi ngane yami njengoba ngenza lento ngimziso ukuthi wena ungalithokozela yini ithuba noma uyafisa yini ukubhekana naye ngelinye ilanga angazi noma ngiyaphambuka ngigojwe ngombuzo wami kodwa ngicabanga wahle impela ngoba sisohlelweni Voice of Makoti zinolunye uhlelo futhi olusiza futhi abantu ezinkingeni ngoba le nkinga siyibona ukuthi ikapakela ngapha kwenzakalani haya mina anginankingi ngingathokoza ukuthi ngoba ngiyafisa ukwazi ukuthi ubaba wasithathiswa yini lesi sinqumo akasithatha ngiyafisa ukwazi ngiyafisa ukuthi ngibhekane naye manje ngakwazi ukungisiza ngoba into engiyitholayo uma ngumlaleli yabona umuntu methi kwaJoe ngisho ekhaya kungafa umuntu manje angeke ngize inkinga enkulu leyo inkinga ngoba manje nalapha egane khona awungeni nala ekini awungeni uthela ukwazi ukungena khona kuphi ikomalume uyabona ukuthi inkinga leyo so usisi wakho yena waqhubeka wagana ngithi walotsholwa usemzini njengamanje waqhubeka wagana sebenomuzi ngicabanga ukuthi malandela nakusisi wakho unayo imibuzo nezimpendulo ngelinye ilanga oyidingayo nakuyena yabo mina kwaJoe uyangithinta lento kakhulu yabona usisi uma ingabe ekhuluma ngokuthi ekhaya mina ngeke ungibone ngisho kungafa umuntu mina ngithintwa kakhulu lawo mazwi engicabanga ukuthi ayikho kwaJoe indawo edlula ekhaya ngicabanga usisi wami ngiyasiqonda mina isimo sakho futhi angeke ngize ngithi wrong ngalokho kodwa ekugcineni njengoba sikhula ngicabanga ukuthi sisako 30 something sisazothi 40 sithi 50 kodwa manje ibuka impilo sengiko 50 years 60 years ukuthi le engeke nayo manje iyobe sazongisebenzela yini noma sengikuleya minyaka uyabo sisazoba nezingane sisazoba nezizukulwane sizothina ezinganeni zethu ngoba izingane zizodinga ukwazi uphi ugogo uphi umkhulu yabo angifisa ukuthi mina ngelinye ilanga kwaJoe kube khona isikhathi la khona umuntu okuyothi enabazukulu bakhe uma bembuza ngemuva lakhe abanikeze isithombe esingekho right ngemuva leyo nto ilimaza yonke lo ngizoyibeka kanjani ilimaza sonke lo sizukulwane noma sonke lo sosizwe wonke lo mlando kahle uyafa ngoba banenkolelo ukuthi umkhulu noma ugogo wahlukumeza uma izingane ezikhula zinaloyo enga uyayizwa lonto so ingakho ngithi mina ngemvumo yakhe asimuzwe ukuthi uyafisa yini ngelinye ilanga ukuthi kwaJoe siyobhekana nebhubesi mawuthi ubaba wakhe uyibhubesi uyabona angazi ngiyacabanga kuningi engicabanga ukuthi useshilo usisi wathi akanankinga icounseling wayithola kodwa ngahamba phela bangitshela ngenzisa nezinto ukuthi ngehlisa ulaka kodwa nje hayi kunzima mfana ngeke ngize ngikwazi so njengamanje nje usumuntu oyimele ngisimele enakhona cabanga ukuthi izingane zami ngihlala nazo la eThekwini aziyi lapha ya ukuthi zizothi mamncane kusisi wami
Uyazondlela. azidli futhi ekhaya mina ngiyothini ezinganeni izingane nje ayinalo uthando lukakhulu ayilazi ayinalo uthando lamkhulu ngidlala nazo la eThekwini imake siswama akaze nokube khona isikhathi la zibuza khona mhlawumbe ngalabantu esiqeda ukukhuluma ngabo kubaba ugogo noma umkhulu ngoba phela ingane makusokuvalwa izikole ziyavakasha ngiyezwa ukuthi ujwayele ukuya komalume noma mhlawumbe wavele wazifundisa nje ngekomalume straight ziyabuza ingane emveni kwalokho phela ngishona lena yazi lapho ngivele ngifikelwe izinyembezi vele igcwala amehlo uyabona futhi akaka notice lo mdala ukuthi meke bangibuza lonto ngiyahamba ngekamereni ngiyozivalela straight ngibe nemibuzo eminingi ukuthi kanti ngempela kwenzakalani ngami ngibe nemibuzo eminingi engazuphendulwa umuntu cabanga ukuthi imalandela umakoti usewuvezile usizi lakhe nazo zonke izinto nomuntu olandela uhlelo The Voice of Makoti usebonile eni uthe uyavuma ukuthi singapha kuyikwenzakalani singakwazi ukuthi siye kubaba wakho yebo siyohlanganisa nawo ubhodle nosisi wami ngifake phakathi lapho ngoba nje naye ngiyafisa ukwazi kwenzakalani ngaye ukuthi azavuma vumele yonke lento eyenzakalayo ungani avuma ngoba ngosuku lokuqala kwamele ngalesikhathi ngene umyeni wami endlini kwakufuza akhale enze noma ngabe yini ukuthi kubonakala nangu esezobanja umuntu endlini mina ngiyafisa yaqala lokho kwenzeka mbalandela le ndaba le ayipheli la isiqhubeka ekhaya kwenzakalani so ngiyabona senokho senifuna ukukhala ungakhala ngabe amakhala no nokuthi ngiyicabanga ngicela sivale Ningizimu Afrika uhlelo The Voice of Makoti namhlanje njalo ke masiqeda uhlelo umalandela ke unenhliziyo eseduze usuke senosizi esefuna ukukhala sathokoza Makoti The Voice of Makoti silandele ku TikTok @Inyoni TV ku YouTube @Inyoni TV Facebook @Inyoni TV uhambe usubscribe wenze sure ukuthi siyawuhlanganisa lo 100k wama followers and above sikwazi ukushaya indondo yaphesheya uphinde futhi uthi ke super thanks yabona ke lolu hlelo namhlanje The Voice of Makoti alupheli luyaqhubeka sizolandela sathembisa Makoti malandela siyayibophezela sazoya kokhosama kubaphathi nabo bayibuka isho already sebelibonile vele ngoba buwaqala bona uhlelo sihambe silungise sithole ukuthi kahlehle ngoba kahlehle isisiphosa kuphi kwenza kalani Shuthi khona kithi sophambana nezagila lapha hayi sohamba nama bodyguard baba sophambana nezagila ngoba bodyguard baba kufanele shuthi umuntu ufuna sambe manje beskipa ayi mina ngizoqala ngizojima manje cha basijima manje uhlelo The Voice of Makoti siyacela ke babukele nenze okulungile uma ukuthi umusha kulolu hlelo sicela nje uthi subscribe bese nje uthi like kunenye into ngake ngichaza usubscribe uchaza ukuthi uma ngabe uchofoza uchaza ukuthi usungomunye wabantu abalandela umsebenzi wethu ilunga lomndeni uyilunga lomndeni mangena umsebenzi ubona qala ukwenzela ukuthi ke uma kukhona esukufakayo kukhona into ekuthiwa i-notification yini notification khawungezwe i-notification phela yile ekwazisayo ngaso isikhathi isaziso mangena lo msebenzi ukuthi tente kuwena ukuthi hayi nayo Inyoni TV so ke uzoba ilunga lomndeni ukuthi wenze njalo bese nithi super thanks lapha kwa super thanks ikhona la usuku sibonga khona nkosami uthi hawu bafana bami ngiyanibonga niyasebenza uthi super thanks Makoti siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho siyathemba ukuthi sizoqhubeka futhi anivale lapho azame noma amanzi anivale